Mawushe umsebenzi yonke imihla Ngicela mangishumayele zona ezenkulu khona kuthi ngangicela sengiliswa igama udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalolu suku ukulunguza osukwini lwami lomngcwabo uma ngingezukudluka kuNkulunkulu, ngoba phela kusemqoka ukuthi uyohamba ukuphi. Ilokho kusemqoka ukuthi uyohamba ukuphi, ukuthi uqale kanjani akusho lutho isiphetho. Ngiyabonga kakhulu nonke nikhona. Ngicela ukugcina ngokubonga abasohlelweni. Sizobabonga nonkosikazi baba uJobe dokotela. Kukhona la ngizobe ngicela ungifundeliso yenzela ukuthi ube ready. Angiqale ngokuthi sibone abefundisi basentabeni. Ngizocela senze njena-ke ukuze kungabi igroup enkulu kakhulu bisiyethusa. Samabranch awu-10. uNkulunkulu usibusise ngamabranch awu-10. Kusukela ngo-2011 iqala umsebenzi abelokhu emabili. Kwaze kwathi ngo-2020 ngizoza-ke lapho uNkulunkulu wayesenza izinto zakhe. Ngizocela ama-spouses, kusho ukuthi uma umfundisi kuwubaba umama engasukumi, uma umfundisi kuwumama ubaba angasukumi. Ngiyacela abasukumi ngoba indawo asinayo nizomanjelana ikhona. Ibandla nevakashi zethu zinibone. Ngiyacela nisukumi abafundisi basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Sebesukumile bonke njalo. Khona bangekho. Yini. Mani babala bawu-10 kufanele babe ngaphezulu ngoba khona ibranch egijima ngabavangela abawu2 bese bomfundisi. Ayikulungile-ke, siyabonga, bashayeleni izandla. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngalaba ikhanseli yebandla le. Ikhanseli. uNkulunkulu unginikeze bona labo umama nobaba ukuthi uma izandla zikhathala babe uAaron noHuri. Angidluleke okusemqonza ukuthi ngifuna umazi ubaba uNsibande uthi ubani.
Ngizalwa ubaba wayewumfundisi nomama ke obviously umama umfundisi. Ngizozama ukuyishaya bemfushane lento isikhathi sihambe kakhulu. Ngakhula ke ngalandela lento ukuthi umfundisi akamzala umfundisi. Mangiqeda lapho ngayiphilela impilo yami enginamahloni ngayo namhlanje ngithi njengoPaul ngiyisona esikhulu ngangiyisona esikhulu kunani nonke kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa. uJesu ushilo ke vele wathi othanda kakhulu othethelelwe kakhulu. So masibona umzalwane engamthandi kakhulu uJesu ingoba mhlawumbe wayengesona isona esikhulu. Thina esithethelelwe izinto ezinkulu esinamahloni okuzisho siyamthanda lo Jesu ngoba usindisile. Kwahamba ke bashona ke badlula ke emhlabeni mase bedlulile ke ukuhamba kaMama ngo2004 kwathi kuyishintsha impilo yami kodwa ngizofuna ukungena. uNkulunkulu wangibusisa ngomsebenzi ezintweni ongayifica kwaNsibande akukho nokodwa engikwenzelwe yibandla. Ngikwenzelwe uNkulunkulu ngingazi ngoba ngangisebenza nomama esebenza ayisasebenza ke ngo2009 ngisebenza uNkulunkulu esengibeke phezulu ngiphethe iprovince yaseMpumalanga. Ngiqale emsebenzini owodwa ngiyirep ngangidayisa insurance. Ngakhula ama steps from being a rep, sales manager, branch manager, regional manager and eventually area manager. SengiseMpumalanga province. Ngiphila ke impilo engangayithandi ngoba ngikhuliswe ngani uthi uNkulunkulu ukhulisa ingane ngendlela kuyoba ngeyayo. Yavuka lento engikhuliswe ngayo. Ngakhuleka umkhuleko engawaziki. Njalo mangilala ngangikhuleka ngenhliziyo hayi ngomlomo. Ngithi Nkosi lempilo engiphila ngiyifuna ngicela ungenze ibumbe esandleni sakho ubumbe lento oyifunayo. Bese ngithi amen. Ngilala. Every day from 2006 ngiseMpumalanga waze washaya 2009. Ngo2009 usuphendula umkhuleko ngangaboni mina. Wabheda umsebenzi sengiwabalile ama level ngangiyi level enkulu kakhulu. Wabheda umsebenzi kwiprovince mawubheda umsebenzi eCape Town la sasiphethwe khona kodwa kuzofakwa kumina kwi-inquiry. Hawu ngizofaka mina nike bonke labo abantu abangaphansi kwami basho igama engalikhohlanga kwathiwa fish roast from the head. Fish uqala ekhanda ukubola. Ngafaka ke kwi-inquiry ngaqeda ngaseke sengibuza kuye ubuzeke sesibe no line yemadoda ihamba kanjani inquiry kuyabheda Nsibande. Hayi engathi impela inyawo zigcwala udaka. Ngiyaxoshwa sengiseve iminyaka over 21 kanti kuphendulwa ini lo yamkhulela. Hayike ngayeka ngasithi mina sengimdala vele nginezeni imali zami ngaphuma ngahamba 2009 ngabuya ngahlala ekhaya ngawufuna umsebenzi wezinye inkampani. Ngayinyama kodwa ngangaqasheki. Mangithi ngangaqasheki babe ngifuna ngikhumbula usanlama usubeke ngisho idate ngizoqala nini kodwa ngiqalanga. uNkulunkulu kwenzani njalo uyasebenza. Thema uphela u2010 uNkulunkulu wakhuluma nami. Wanginika izinto eziwu4. Number 1 ngakhela ibandla lami. Ungayigijimisa imali njengoba befundisi benza mina Jesu. Introduction yakhe le. Number 2 angabibikho umuntu ohambaze ebandleni. Ngathi mina onjani ohambaze Nkosi? Ngavele ngazi ukuthi ngikhuluma neNkosi. Wathi lo gqoka into eyodwa everyday Sunday uzoyeka ahambe bomthengela okugqoka. Number 3 angabibikho umuntu olambile ebandleni. Then I understood that ukuthi fanele ngesondla abantu. Number 4 uma kunomuntu onendlu yakhe ethi yanethe ebandleni omakhela u2 room noma u1 room ama blocks uhamba ubheke mayithi indlu yakhe yanethe. Imandate engayinikezwayo ke le. Yikho ke ngingagijimisa imali ngoba ngazi ukuthi imali imini engondla izimva zondla imini. Mina ke ngiqashwe ezulwini bayazi ke la ngikaze ngime la ngicela imali mina futhi angisoze ngikwenze ngoba uNkulunkulu ungondlile. Sisebenzisile ke imali ke wayithinta umama ngikhumbula ngenye ilanga komunye ugogo waseshobeni eshelwe yindlu ingekho ngempela imali. Yimi lo ngigijima ngeRBM nginenkinga nje kanje ngicela nakhela ugogo. Bathi awuphinde uthe ubani ngathi ngithe ngumfundisi. Bathi asikwazi ukusiza umfundisi la imbonamba amabandla amaningi. Masike saqala sasiza wena funa sibasize bonke. Story sakho siyezwakala hamba uye enkosini kuzinkosi somakhela ugogo.
ngangena umuntu ngathi ngiphuma kwakhuluma izwi elikhulu kimi la lathi ngathini kuwe angishongo into ungayicela imali ngathi ngiyaxolisa Nkosi driver ngabuya kwadlula inyanga ezimbalwa nginika uNkulunkulu imali samakhela lo mama azivulwa ke izindlu ezakhiwa yithina noma Nsibande ngoba lithiza uma isandla sokudla siphe sokhohlo singazi asivuli ngoba sisivula sesifuna uduma ukumvuza ezulwini sesispend imali over 200,000 sakhe izindlu zabantu ngeke sikhombise uNkulunkulu yazi sisebenzisa igross abantu mabelambile ngiyazi ukuthi imali sibanikeza nokuthengela abantu okugqoka imali ethenga inikezwayo leyo kwathi angagijimisa imali so angigijimisa imali uke wathinta kumama sasikhonzela endlini encane le ngangihlekwa ngangiyinhlekisa kule ndawo kuthiwa kuleli abandla okupaka imoto eyodwa iveni kwakupaka iveni lilodwa hayi ngoba imoto zazinge kuzayibhakile egarage mangithi konke enginakho nginakho sisebenza kodwa sasingeke sithathe zonke imoto ngoba kudeliver abazalwane ngizobuye ngithinte mase ngibabonga abakhulumile khona into esengizoyeqala kufanele ngithinte sadlula ke lapho kwazo ngiyayifast forward lento khona lo mbono lo uNkulunkulu wangisiza ke uma ekhuluma nami ukhuluma ngendlela eziningi mayikhuluma ngezwi kuvele kube nezwi elikhulu phezukwami elingifundela lelo zwe eBhayibhelini then I know God is speaking to me ngesikhathi ke sengibizile sengicishe ngayeqala yonto ngagijima ngalalela iCD kaNonkolisa bayamazi ngasithi mina hawu sengibizile uNkulunkulu khona umfundisi owenza umsebenzi onje angizomusho ke bayamazi abazi noNkolisa ngafuna ukuzifaka kuyena thema ngiqeda ukuyilalela ngamfuna ngawazi amabandla bathi hayi lo umuntu use-African gospel ngisho ngoba akayikho khona awu kuthe kuma kusenjalo kwanemvuselelo ecurrent ngizobuye kulolo lidaba kwanemvuselelo ecurrent ngaye ecurrent kulo mvuselelo ngo-2011 ngiyofuna lo mfundisi ngoba ngiyibona i-advertise ye-African gospel athi mina ngathi manje ungakholwa uhlala ucabanga ukuthi awufuni uba yisuspect athi mangifika le mvuselelo le angifuni ukuthi ngifika nje ngibe ngibuza omunye umfundisi kodwa ngithi khona engifuna ukwenza khona ake ngizikhonzise bese ngimbuza kamuva ngakhonza nje iviki lonke thengele isibili ngase ngathi hayi ngicela umfundisi uNsibande number yakhe banginika kanti banginike wrong ngabuya ngathi ngishaya le number ingeni hawu madoda sekufanele ngiphindelele imvuselelo futhi hawu hayi ngaphindela yayinamba engiyona wrong bangitholele ngithi mangaphazama phela u3 weeks kulo mvuselele kade u2 weeks ya extend hayi ke ngayithola ke inamba ngamfonela ngamthola ngaya kuyena hayi ke wajabula kufanele ngidlule kulento ngithe ngangisebenza ngiphethe province eMpumalanga ngithi mawuqala uza ngapha ngale ecurrent kune bottle store kuthiwa iSun City bese bakhona enye la kuthiwa intshinga impisi lama bottle store usathane kusho ukuthi ngoba usathane phela uyazazi into akephucwanga usathane ukwazi kusasa lomuntu wangifaka amazipho ngangayidinga imali ngalondlela ngangiwaqashile kusho ukuthi nje wonke lo line kwakuyimini ngidayisa utshwala thengile eMpumalanga isasebenza ke wavela ngifonela ubaba owayidayisa la ukuthi base bemtshelile Nsibande iyadayisa ibottle store imalini 75,000 kanti uyangigebenga ngayithenga ngaqeda mhlambe ngasebenza 2-3 months bafika obaba uShando wendoda le bottle store sivalile ingane ziphuzala hawu ziphuzala hayi mina bengazi ngiyithengile nje hayi ukuthi akutshelanga lo bese simtshelile ngacwila kanjalo ngavele ngayivala yahlala aqhubeka u2 yafukuzisa nayo ingane yabantu iyona eyayilanda utshwala phakathi nensuku ngibuya every Friday ngiyostock usathana uthi wenzani ufaka amazinga kufanele ngidlule kulento ngoba mhlambe nizothi manihamba bese niyayithola ngaqeda ke uthe sengiyabuya ngiza kulo mfundisi wathi ke lo mfundisi kimi ndoda sifuna ukuvula ibranch lapha eRichards Bay angithi ngine background yokholo kanti kunjani ekholweni lo baba kangazi mina ngidayisa utshwala sefuna ukuvula ibranch ngami kanti kunjani ngoba phela bekufanele angihlole angiphenye ebantwini angizi ukwenzakalani
hayi ngibuye ngitshela inkosikazi ayikho into ebengiyelela kanti ngiyadlala wangilandela ngocingo sagcina selimiseleke itende kodwa nginalento ukuthi ngumfundisi kanjani odayisa utshwala yayibona lonto hayi ngilokhuze ngiuqala umsebenzi wangishaya nabantu abawu30 33 to be exact sathi ukukhonza egarage ekhaya sizowenze njani sasicide le ndawo sabuya sazokhonzela la sabhidliza indonga phakathi okusaforum la ayisakhonzela waqhubeka umsebenzi inkinga ke manje abantu sekuyangiphoqa kanti bengifuna ukisho sengimbiza ubaba ubaba wafika kuleso sidididi wabeka imvuselelo waba ungwasematshana odondolo waba udondolo kimi ngoba ngangilimele ngiphume kule ndoda le ndoda mangiphuma yazi abazalwane abasebela babe 150 ibandla elikhulele wabafonela bonke baphuma kwasala laba besimnabo la qhamuka ubaba Majola wavula wabeka itende ngahamba ngithi ngiyokhonza khona wathi ungisebenzisa thesu wathi hayi bathatha Nsibande labazalwane ngathi uqina ke noma sebala wendleleni bonke kuselo yedwa kuphela uNkulunkulu kuyisimanga uyakwazi ukwenza umfundisi abe nabantu abamphelezelayo ukuthi azi ukuthi umfundisi kanti uNkulunkulu akabafuni ufuna ukulanda laba yabe ngeke balandeke ngoba engeyena umfundisi angazi uma niyangizwa ha uNkulunkulu uyisimanga so seba abasekho bonke kuselo yedwa bekufanele ngidluleke kulokho but sefuna ngiyifinalize utshwala ngenilanga wathi uNkulunkulu kimi phuma kulobu utshwala kunamandla amakhulu engifuna ukukunikeza wona ngeke ngikunike ngoba lizohlazeka igama lami mina ke ngeshwa kangaze ngibeze umfundisi exoxa into engixoxa mina siyaxoxa noNkulunkulu ezisixoxa nomuntu wathi lalela la kuzosuka umuntu kude athi ngiya kubaba uNsibande gebela itekisi afike ehle lapha erank ile bholiso iserank abuza athi ngifuna kubaba uNsibande bathi usho muphi bathi lo mfundisi bese ethi lo dayisa utshwala avela limali umuntu hawu kanti sengihambe ngalo mfundisi udayisa utshwala asho kanje uNkulunkulu engayibuka lento ngayibuka ngake ngathi ukudonsa ngithi manje ngibhizi ngithutha abazalwane ngiyidinga le mali anginayo imali ye-bottle store engaqonga isibindi ngaphuma ngabiyeka utshwala umuntu washayeka eyisashayeka nonkosikazi lobesho nje ayisashayeka these ngiphumile wavela uNkulunkulu wathatha enye intombazane la yewumakhelwane esasikhonza naye kanti usegeza igama ngithe mangiphuma kule ngale ngafaka inothisi eminyango ngenhlanhla nje kwaphela 30 days ngangeni umuntu ngibhalile ngithi ngiyaxolisa kinina nonke beningama-customer ami kuba umfundisi odayisa utshwala sengiyekile ukudayisa utshwala manje manithanda ngilandeleni siyakhonza emkhayideni yahlala nganjalo mangidlula ngiyibheke isahlezi nothisi yami isahlezi yakhuluma kuthe kusuka kwase kuzoshona intombazane la kwafuna siyingcwaba masiyingcwaba umphakathi wala wagcwala kuthe ngizovuka semngcwabeni wathi uNkulunkulu kusasa kuzobe kugcwele abantu okubaphuzisa utshwala kufanele before ushumayela uxolise madoda umsebenzi ongaka yaqhubeka nje ngangizwe inhlelo ngingazizwa kahle ngibuka lento ufanele ngiyenze ngathi mangisukuma ngifika phambili ngayenza futhi yawest ngathi bazalwane nani nonke emphakathi umuntu odayisa utshwala uyi-drug dealer ngithi bathi yebo ngathi ngiyaxolisa ukuba i-drug lord phakathi kwenu kunemizi ewile ngenxa yami kunobaba bangondlanga ngenxa yami ngiyacela ningixolele sengibiyekile utshwala ngaqeda lapho zakugcwala emehlweni inyembe futhi ngathi ngakhala ngayisula ngaqeda qala ngashumayela ababekhona-ke enkonzweni abangaziyo bathi siyazi ukuthi kwakumi wena baba uNsibande kodwa simazi baba uNsibande nje ngathi kwakhuluma omunye umuntu ngaqeda lapho ngisawukhumbula unyaka mhlawumbe babushanda uzokhumbula kwahamba uthisha la esikoleni bangicela kuzowenza i-memorial service kwahlalwa kuthe sekuhleziwe sekudunyiswa sekuthiwe ngizosukuma ngishumayele hayi yakhuluma le ndoda yathi uyababona la kothisha ngathi yebo Nkosi wathi babephuza kuwe njalo mhla 15 uzoqala uxoliseke madoda kanti ngoqeda nini uxolisa ngathi manje ungigeza kuphi kothisha ngithi asukuma ngaxolisa ngashumayela so ligezekile igama lami la ngiyaziwa ngangidayisa utshwala njoba sebebonga ukuthi badinga bebonga abantu bala ukuthi kwagcina kukhona isono baba uNsibande unjalo ke akudluleke lapho ke manje
So izono ziyavunywa ingemuva ulenze njani uyalisusa lisukwe libe clean. Bese ngiza ke ku 2020 ngicela ukujumpa ngize ku 2020. 2020 lavala izwe. Lithe malivala izwe. Kunombone bethi ngizosho wasuyasala. Phakathi nesikhathi ngicela ku 2016 ngazibona ngengibhaleka imbono la uNkulunkulu mayikhuluma nami. Ngisendaweni eminyama kunesikhalane esincane nje sithe. Kulesi sikhalane esincane kuyakhanya ngale. Bese ngiyalunguza mangilunguza ngibona umhlaba wonke lapha phansi bese khulumizwe. Lithi ngiyalasho kabili lathi ngiyakhuleka ngiyathandaza ukuba leli qiniso elikhulunywa lobubuso livele kuleli windi lazi umhlaba wonke base kuyaphela. Angangazi kwenzekalani ngavuka ngibhala phansi. Ku 2020 senginikezwe ukuthi angiqale kuthiwa libona izwe livaliwe ngathi yebo Nkosi livaliwe. Abazalwane bafudumese ubenzela inkonzo zonke izinsuku. Babe u30 kabano WhatsApp ngangawufuni ngishumayela against WhatsApp. Bangena ngawufunda khona lapho ngiyakhumbula mhla ka 26 March kuvalwe izwe 2020 ngangiqala ukwenza inkonzo ka WhatsApp. Ngabathumelela kuthema kuphela unyaka. Ngo 2021 March 26 babe u750 abantu. Ubuningi obabukhona. Abazalwane bayifaka emagroupini abo lezi nkonzo. Ku 2022 kuphela unyaka wesibili abantu babe 1600 uphindwe kabili u750 kweqa ngo100. Ngo 2023 lo nyaka lo ku 26 March bebe u4400 u1.6 uphindwe kabili kwaze kweqa. Ngikhuluma nawe ke njengamanje ngenxa yokuba busy kushoda only 43 babe u5000 abantu abakhona. uNkulunkulu kuyangikhumbuza ukuthi lento engakubonisa yona usuvele emhlabeni uyalikhuluma iqiniso. iKZN province enkulu kulandela iGauteng kuba kukhulu kuze Eastern Cape. Kungakapheli lo nyaka nje semthatha. Sibizwe khona ziningi indawo izinhlelo zami up to 2026 idiary ayika 2026 ngithenga ama journal manje la ngiprograma khona nefone. So up to 2026 ngibhizi ngathi mangitshela umunye wathi ucabanga ukuthi ubuphila yini. Ngathi ukuthi ngobe ngiphila noma ngingaphila anginandaba kona wami umsebenzi kaNkulunkulu. So mina kufanele ngenze njani ngihlele uNkulunkulu ozokwenza kube njani uphumelele. So ngisebenza ngaleyo ndlela ke ngibhizi sengivuka ngo3 ekseni WhatsApp wami ubhizi ngendlela ngaze ngiyibona. Ngize ngizolala ngo10 11 12 kwesikhathi ngilala after 12 less than 3 hours ngibhizi no WhatsApp. Emini ama-appointments uNkulunkulu uyawenza kumusa ngoba into ofuna sigade befundisi ungathi ngikhulekela abantu basinde ukhulekela abantu uNkulunkulu abaphilise angisindisi umuntu mina uyangihlonipha uNkulunkulu ave baphilise lento eyenza baqoqeke bezwe nazi izinto ezizikhali ngoba kuyadinga ukuthi sikhulume ukuthi yini Nsibande wenza ngayo. uNkulunkulu ukhulume nami ngo Philip chapter 2 verse 9 kuya 11. Baba Philip chapter 2 verse 9 kuya 11. Ngizongixolela nje indlu ivulwa kanye. Ningibekezelele ngikhiphe lento le okukhulu ukuthi nazi ukuthi ubani lo. Abanye basekhaya lezwi bayazi abafowethu ozakwethu ngiyabonga ukuthi bakhona befraternal. Asikaze silithole ithuba baba sihlalo lokuxoxa. Nawubona umuntu uNsibande namhlanje. Ngifundele baba. Ikhona enye imic ekhona sengenzele phansi ama mic ami labe sinawo nobaba. Hayi awafuna ukusebenza. Ikhona imic. Philip chapter 2 verse 9 kuya 11. Philip chapter 2 verse 9. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama elikhulu eliphezulu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqa. Ngegama likabani? Lika Jesu. Qhubeka ke baba. Awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba nezilimi zonke
zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Zivume ngokuthini? uJesu Kristu. Lelo gama libhalwe ngamagama angakanani? O lonke. Yes. Beka ababuqedele. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Amen. Nansi ke indaba ngiyabonga baba. Ngizoyishaya nje ibe mfushane. uJesu nezwi igama elikhulu kunamagama onke. Ushilo lapha ku Great Commission Matthew 28 wathi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Hambani nenze izizwe zonke abafundi. So leli igama liphi kuthiwa ngegama lika Jesu uguqa amadolo ezulwini aguqa emhlabeni nangaphansi komhlaba. Kodwa bese kuyadlula kuthiwa izilimi zivume zithini uJesu Kristu inkosi. Yikho ke nizwa sithi uJesu Kristu inkosi. Leli igama mawulibize kuthiwa inkazimulo yakubani kuNkulunkulu. Yileli igama kuNkulunkulu anginikeze lona elibusa ekhaya lezwi. Laqala kimi umuntu engifonela ngisho ukuthi hallo ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngelinye ilanga kufona umuntu emsakazweni uthi kukhona umuntu uyacela uthi ngicela nengisizeni bangikhulekisa abefundisi. Kukhona umuntu ovela ngifonela manje ngiyamphendula ngicela ufuna ukungiphuza igazi. Ekhala uvela wathi uNkulunkulu batshele ngoJesu Kristu inkosi. Ngase ngiyafona ngathi lo bekhuluma kanje athi bayiphendula ucingo athi uJesu Kristu inkosi. Ngifuna nibambe lento asisho ukuthi uKristu inkosi. Angisho futhi wrong mabandla athi uKristu inkosi. Futhi asisho ukuthi uJesu inkosi siwasho kokubili uJesu Kristu inkosi. Lo muntu lo ntambama usangifonela osakazayo uthe lo muntu ushila ukuthi bamfonelile wathi uJesu Kristu inkosi. Wawa weza ucingo likhala phansi. Uthi waqhubeka esebona ukuthi wili devil worshipper ngale. Lanqamuka ukuthi ngamfonela wathi yalibamba ngathi uJesu Kristu inkosi wahayiza. Kunemfihlakalo kuleli gama. Ngiyanika ithiphu abangalazi. Mawugula ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasinda. Ngoba liguqisa ingelosi ezulwini. Liguqisa abantu la emhlabeni nemimoya ngaphansi komhlaba. uJesu Kristu ngathi sinizwa sisho nje sekudine kuyisiqubulo sebandla uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukudlula ngoba intshumayelo endeleyo. Okwesibili anginikeze khona uRoma 10:9. Bafundisi nizovuma ukuthi mangabe uvumisa umuntu uJesu umvumisa nanoma ngani sivele simkhulekise nje. Mina wathi uNkulunkulu umkhulekisa uRoma 10:9 izwi lelo. Mawuhlehla kancane uya kwiselelesi. Iselelesi sakhule kuRoma 10:9 singazi. Ngoba uRoma 10:9 ubhalwe ngumpostoli Paul. Wayengakahambi noJesu. Sithi sinyiselelesi wena zehlise esiphambanweni mawuKristu. Nathi usehlise. Sithi lesesinye hayibo wena thina sobabili sikusifanele ukubala lo akenzanga lutho. Bese sibheka kuJesu sithi Jesu uzungikhumbule embusweni wakho. Leli igama lisho ukuthi akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Ngamanye amagama iselelesi savuma ukuthi uJesu uyinkosi. Same time uthi uJesu namhla ngizoba nawe eparadise. uJesu Kristu inkosi uvulani isango lezulu. Leso statement nje sivula isango lezulu. So uRoma 10:9 lithi uma uvuma ngomlomo wakho ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu wabafileyo uyosindiswa. That is full salvation iphelele. Vuma uJesu ukuthi uyinkosi 1 ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ma umuntu ekhulekela omkhuleko noma unekhensi yaphela la ikhaya lezwi mawungena yikho abantu banda kangaka bahlezi bayasizakala ngiyaba empowerisha ke mina ngithi mina khuleka wena nengane yakho ungalokho uthi ngoba uNsibande uzofa kusasa besonze njani. So ngibanikeza isikhali bajabula abazalwane ngoba bazenzela bona ngokwabo. Ngoba Marko 16:16-17 lithi lezi izibonakaliso zolandela abakholwayo. Sesisuke thina sathatha abefundisi ababeka phezulu ezifi bona basikhulumela noNkulunkulu. Kanti cha mawukholwa kuthiwa sokhipha amadimoni ngegama lika Jesu. So beka izandla kwabagulayo basinda hayi umfundisi okholwayo. So abantu asibakholiswe bakholwe ngoba uNkulunkulu akuyena okamfundisi womuntu. Wonke umuntu okholwayo uNkulunkulu wakhe. Siyoba nebandla eliphilayo abafundisi bami uma siempowerish abazalwane. Guess what moba empowerish?
angithi mhlambe sifusa ukuthi baloko besikhothamela khona bezosinikani imali. Cha, imali bakunika mosuba empowerishile ngoba ubanikeza isinkwa sempilo. Ngicela ukugcina ukuthi yakheke kanjani lendlu. Kufanele ngikusho lokho ngoba ziningi izinto abantu abayitshela bona. Ngeke ngithi ke ngumfundisi omncane mina la endaweni ngoba ngiqala ukufundisa ngo2011. Befundise nginabo bonke badala. Hayi ngeminyaka. Into eyenzekileke ngithema ngabe ke sengiyekile emsebenzini bangi-offerisha ama-shares. Abathi azovuthwa in 10 years. Ngizoyisho nje imali 24,000 engawukhiphayo ngithenga ama-shares emsebenzini in 10 years. That was 2020 anginikeza 624,000. Angazi noma uzwa kahle. Ungathi awudidekile. U24,000 wakhipha ama-shares ka624,000. Wayesengitshela uNkulunkulu ngenze ngamabomu le mali yakho ikhule kanje. Base benginika u400,000 bawugold u224. Ngase ngiyithatha yonke le mali kune COVID sakhaleli. Wazi wathi umfundisi uNsibande ubizwe ngempela uthatha imali yaNsibande wayinika uNkulunkulu. So lendlu ke yakhiwe ngaleyo mali. Bangadideki mhlamba abantu bethu uhambile lo yothwala wenzani cha. Wangakhele indlu saqeda nonkosikazi njengoba nje silambile singadli. Benziwe isobho, cobhoza isinkwa sihlale nabazukulu. Ngabekezela sayakha lendlu 6 months yaphela 400,000. Njengoba sengiyiqhubaka. Kwenzekalani ke manje? uNkulunkulu mase kwakhiwa ikhaya lezwi. Uvele kuqhamuka umuntu nje baba uNsibande ngicela unginike i-account ufuna ukhipha kweshumi. Baba uNsibande nginike i-account. Njengoba ngisho ngicela mina imali. uNkulunkulu engitela kuye athinta abantu. Sakha lezi zindlu zama-toilet 260,000. Esikhundleni ukuthi ngiyithathe le mali ngithi uNkulunkulu uyangikhokhela. Siyakha nje obanibona kunje. Bengithi ngoJuly ngizoqala ukwakha ama-branch. Wonke lama branch awu10 awanazi izindlu. Kodwa kwademand ukuthi sifake la imali. Ngicabanga ukuthi ngoJanuary soqala sakha ama-branch. Ngifunda isifundo ke sithi nikela kuNkulunkulu ngakho konke uzokubuyisela nangaphezulu. Manje obengibuyisela nje ngiyithatha sifake ephaketheni sisayifaka kuye kwenzakalani masifaka kuye. Yonke mangithi manje ibandla elikhonzele ekhaya alikhulu ngoba ukwazi ukufaka ibhodi. Ibandla elikhonzele esikoleni alikhulu ukwazi ukufaka ibhodi. So mase sakhe lezi zindlu kukhulu umsebenzi kaNkulunkulu kukhulu imali ezongena. Kodwa ngoba angijahile imali ngatshelwa ngisazokwakha umsebenzi kaNkulunkulu. Angizusho ukuthi kubuya imali yami. So imfihlo nikela uNkulunkulu usekuthembile. Yikho uJesu wathi uthembile kokuncane ngizokubeka kokukhulu. Uzobekwa kanjani kokukhulu uthola into encane umnikelo omncane gijima ngemoto ezinkulu noma wenza lokho. Yabona imoto esihamba ngazo esayithenga ngisasebenza. Sisahamba ngazo namanje nonkosikazi. Kodwa uNkulunkulu uyabonda oyithembekile le ndoda. Let me give him more. Hayike angiphethe labazalwane ngicela umama Nsibande ezela. Ngicela ningilethele lokho lapho bese bonke ababe nama items bese siyababonga. Bengishiyele lapho le ndaba bese ngiyasuka la. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthatha isikhathi kodwa ngicabanga ukuthi bekufanele nimazi ubaba uNsibande ukuthi ubani. Seniyamazi manje angithi? Kunjalo ke indoda engagijimisa imali. Kodwa kusho ngizothi mangikhiphe ngikhiphayo ke ngikhulumeke kancane bese ngimnikeza. Ngiyabonga. Ubaba Nsibande. Saphumile. Abangilethele abantwana. Abangilethele abantwana siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ilezo zinto engisebenza ngazo ngicabanga ukuthi nakho kuphambili. Hawu ngimathi usihambe ngempela. Sisenzosebenza ngedwa. Ayikho into engizoyenza. Aqala lokhu program. Nangoqala ngiprogram. uNkulunkulu ngibusisile ke ebandleni. Ngodokotela umthembu. Kusho ukuthi sinodokotela ababili manje ebandleni. Ngiya encourage ke bafowethu ukuthi abantu abafunde. Ngiqale ngo2016. Ngiqaliswa yini ningixolelele nje ngikhipha lezi zinto engizokhuluma. Abefundisi ababefutha abantu ngedumo. Mabe bafutha ngedumo waqhamuka umthetho othi umfundisi ongenaso certificate
lizovala ibandla langa athi hawu ngeke livale ibandla likaNkulunkulu ngizokwenze njani ngoba kuthiwe eBible school othisha bakhona bayaphuza bayabhema ngizoyithatha eBible school right uNkulunkulu wangikholela eHoly Nation sinomzwelo umphathi nomsunguli wayo usindisiwe nabafundisa khona basindisiwe uNkulunkulu wangihlelela iBible school right silala sikhona kusisindisiwe encourage kakhulu koza kwethu ukuthi abahambe baye esikoleni uJohn chapter 14 verse 16 uthi uJesu uzonika umoya ongcwele ahlale kini phakade so umoya ongcwele uzohlala kithi phakade ku verse 26 uthi lo moya ongcwele ubaba azonika yena uzonifundisa konke anikhumbuze nginitshele kona so umfundisi ngiyaxolisa ukubeka kanje ingqondo yabafundisi kodwa ke asilibeke ngesikhathi iqiniso awukwazi ukukhumbuza umuntu into engakazi idlule emehlweni akhe noma engqondweni yakhe angazi noma nginamanga yini ukhumbuza umuntu into ake wayibona wayeseyikhohlwa asiyene eBible school ke sifunda iBhayibheli wenza umoya ongcwele akusebenzise kangcono ngoba akakwazi ukukhumbuza into ongazange uyibone eBible school senzani sihloliswe you will become a better pastor or apostle or archbishop or whoever ngoba uye eBible school umoya ongcwele uzokusebenzisa kangcono akakwazi ukukufundisa into ongayazi akakwazi ukukukhumbuza into ongayazi baba uMthembu ngamnikeza uNkulunkulu dokotela wami baba uMthembu woza baba mama woza ngiyaxolisa kufanele kumama kunike usuka phuma woza ngapha mama zizonika wena busumnikeza siliqale naye leli bandla abazalwane akufanele mangihamba noma ngabe ngiyaphi ngihamba naye ngoba ngifuna ivangeli libe clean libe clean abekho cameraman umuntu njobe sohlelweni hayi akalindele nginethemba la sinodokotela uVL Jobe dokotela osemncane usho njalo kade kusho yena nemzweli baba Jobe woza baba uNkulunkulu akubusise ngihlanze kinyo kusengenzani ke manje mina umuntu akayijwayele lento ubaba umfundisi uZulu woza baba umfundisi uZulu indoda le nowakwayo bathi sebehambe bonke abantu yasala baqina ngamidolo yafonelwa naye angitshela ayingifoneliwe ngamtshela ukuthi mina ngikwazi wena oma nami zonke izinto ngamasonto uye lo kwakunzima lapho kufuneka siyeke le ngoba kudine kungenzekanga ngalendlela ebese ebhalwe laphansi bengifisa ukudina ngayo le kodwa ke akulungile siqhubeke ubaba lo uprofessor uMzilankathi sibonga ivision yakhe ngenyanga edlule mangaphazama ngazo mu2018 isikole besigubha iminyaka engama30 sikhona ivision eyithwele ubaba for 30 years nami ngibonga kuba ingxenye yale vision so ke mina ngakukhuthaza nje ukuthi hambe eWhole Nation ama branch maningi mangaki 30 maningi ama branch alingana neminyaka yakhona so ke ubaba uMzilankatha siyabonga ukuthi wayibamba ivision ilento efika ingikhaliseke yabona ama contact ingikhalisi mangibuka abantu abasekhalezo uthi inkosi kuba ngilalelanga besiyobanjani isihogo sami laba abantu abangaka sebesizakele baba Mzilankatha siyabonga nje okuncane sithi uNkulunkulu akubusise aqhube uqhubeke nje baba uqhubeke ususho uthi awushayi mase kuzophuma nami lezi thomba athi mina ngibaliwe Sudanisa sengimake nawe. Sungisusi.
kodwa unkosikazi phela ngosisa nkosikazi ngathi umemva kwami nje hawu oh mhlambe siselapho hayi yeza le ndaba yemedia khona nemedia labazalwane khona imedia la ubaba uShandu principal akuningi engakusho ngobaba uShandu baba uShandu sisuka naye baba nefaith kimi beno Mantuli Nxele ngibona ngathi ngiyambona lapha nangi yana uphamisa isandla noma isimkhonto uyabona khona lento abayibona engayazi lento thithi ayisutshwala la kade soyivalisa sesiyayibiza sithi ayoshumayela la iduze next door uyayibona kodwa lonto uthi inzima kanjani they had faith in me hayi ngoba kuyimina kodwa kuloNkulunkulu namhlanje lokusabambana kuze kube namhlanje bayangithobisa siyangithobisa lesiya sikole ngoba akulula ngifanise noJobe noJona uJona ephuma esiswini senhlanzi nayazi inhlanzi yanuka eshwabene engayinile waye Niniva wayothi uNkulunkulu ufuna ukulibhubhisa mhlambe kube kwakuyimina kuwe sasothi hayi kahle udlala uNkulunkulu uyakhuluma nawe unuku nje ushwabene uzositshela ukuthi uzobhubhisa kodwa inkosi yakhona yamemezela ukuzila ukudla baphepha ngoba siyahlupha sibuka umuntu kanti uNkulunkulu ubuke ejuleni kwenhliziyo siyangithobisa lesi sikole ngaso sonke isikhathi ngoba ngingelathemba ngihopeless they saw something ngizwa angisho ukuthi uthini uyangihlebela bazalwane ngixoleleni uthi nilambile kukhona ukudla kuyeza ngibekezelele nje bafowethu ngoba ngiyabonga niyakhumbula ukuthi ngithe kunemvuselele ngaya kuyona mangikuleya mvuselelo ngihlezi ngathi niyazi ngase ngiwese ngibizile uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ufuna ukugcina izinto zihambe ngendlela ngathi ngihlezi nje ebizi altar call esengizomusho kwathi enhlizweni yami sukuma nawe uye lapha hayi ngoba ngangihlatshwe yizo ngathi mina ngase ngibiziwe ngase ngifunani sukuma nawe uye lapha kanti uNkulunkulu ufuna abazohlala bequestiona bethi wamukela kubani uJesu lo ubani wamnika uJesu baba apostle PS izikhali indoda yanginika uJesu indoda yanginika uJesu ngoba uNkulunkulu usebenza ngomuntu hayi usebenza ngomuntu uyamthanda noma umthandi lo muntu mayena ufuna ukusebenza ngayo njani uyasebenza ngayo baba apostle ngitshela obungayazi namhlanje ngiyakholwa ukuthi wathi ngihlatshwe yizi ngoba ngasukuma ngabona khala ngangihlaba kwathi kwaba nezithi hamba nawe uyomukela uJesu sengimukelile kuJesu sengiuqalile umsebenzi kufuneka ngisho lento ngoba ngiyishumayele ukuvuma izono kunomunye umama wayibizwe uNkulunkulu ngathi ngihlezi naye ngikhuluma wayesethi baba sihlele imvuselelo wathi baba uthi uNkulunkulu angikutshela le mvuselelo ehlelayo ehleliwe wena yahlele emaphakadeni zingcwelise ngoba uzobe hamba ngenyawo zakhe hawu ngathi mama kuyini kuyingcwelise engihlonipha ke sawa wathi hayi nama ngazi baba kwase kusho kimi kwathi vuma izono zakho mase ngithi mangivuma izono zami ngangivumisa wathi yebo I took 3 hours ngingekho ready sahlala saxoxa ngamtshela ngempilo yami ngaqeda ngathi mangisuka kuyena kwanezwe lithi drive yenkonzweni ngaza kulo ikopi lendlela leli ngathi mangena ngalikho kunewashi ngoku 3 o'clock ngaguqa ngakhuleka ngadina ngaleso sikhathi angikwazi okwenzeka kodwa ngaphaphama ngathi mangibheka iwashi 4 o'clock angisaguqile ngilele phansi ngijulukile ngimanzi kwapholishwa ngingcolile bekwenzakalani kanti la phuma athi ngihambe ngiyogeza ngene emotweni thema ngisahamba kwanezwe lithi mfonele lo mama hayi mangiqeda ukumfonela wavela wathi awenza kahle baba wafona ngina airtime uNkulunkulu usu right usungcwele uthi angikutshela ngahamba ngaye ekhaya ngageza emva kweminyaka usethi uNkulunkulu ngangigcwalisa ngamandla kaMoya oNgcwele so ngihambe yonke ama steps
ngimukela uJesu isizwe inceka kaNkulunkulu umpostoli uzikhaya ngazivuma izono zami ngaqeda lapho ngagcwalisa ngamandla kaMoya oNgcwele uNkulunkulu uyazakhela kumuntu bese bekhala abanye bethi uSibani uvele kade dayisa utshwala waqala ibandla nasobuza sithola ihistory kwenzekeni hayi namhlanje ithuba lambazana ukuthi nginitshele ngizwa Mike ngiphoqa ngathi ngibayekile angangakhuluma ubaba uMajola ngimthintileke ibishop lami yilona eliwudondolo okwathi kunzima ngilahliwe wangiqinisa baba uMajola Sengikhulumileke ngaye vele ubaba uMajola wangiqinisa kukubi hayi kwakukubazalwane ngiyakhumbula ngangazazi noma ngiyangena noma ngiyaphuma aya kukuningi la obekhulumela ibandla sazane naye mangaphazama ngo2019 engitshela ukuthi ufuna ngizokwenza inkonzo yokudumisa engathi akasekusephumile mama ethitele umfundisi obekhuluma la isho sebezombambela ayike sahlela saqeda kwafika iCovid ayishaya hlehla yonke lento wayinenkinga ke yamehlo ngoba uNkulunkulu nendlela zakhe wayesetshelwa konezwe la kukhuluma kuyo lathi fonela ubaba uNsibande akukhulekela uzobona kodwa yena ufaka izibuko wena ezakho uzoyikhipha uNkulunkulu ke lona mama ucele akekho ke ube khona elo bekhuluma la ekhulumela ibandla le ngoba ukukhona kuma programs uzoyichaza angazi eka dokotela MA Ncube ongaphilile kahle osesibhedlela obehleli ukuthi uzokhuluma ngiyacela umama ukhona usibongele kubaba usho ukuthi sinaye ngomkhuleko akumina ufanye ngikunikeze sinaye ngomkhuleko bakithi ube sohlelweni ubaba uNcube asimnikeze alikapheli uhlelo sekufike kumuntu ozokhuleka kwenziwa njani uyanikwe ngakaqedi angiyabona uhlelo kukhona okhulekayo ngicela ungiphe lokho naye unepresent lo ukukhuleka ekudineni mana yeke izayizela selalene sele lapho nanga umama ucela ungabisahlala shutha noma uNsibande uzojika ngapha kunikeze sengikuhlebileke mamcela nomsungiphoxile nje wafika ufaka izibuko kanti kwathi wena fonela ubaba uNsibande uzoyeka izibuko ngiphikiseke ngoba ngisho statement engisiphindile kodwa lo baba uNsibande ufaka izibuko wena uzoyiyeka sofanele usho ukuthi ubuyeleleni kuzona inkinga yami kwakukuthi mangidriver nimi maphe sengumqambi imali inkinga yami ukuthi mangidriver lingihlabe ilanga bese yakhathala ngase ngiyabuza ubaba usekhohliwe wathi zifake kodwa mangathiwa nje ngifunda manje I can read hayi ngiyabonga useligezile ke igama bese uthi nangu lo muntu efaka ibuku uthena ikhumulile sizwile ukuthi ubaba uNcube akekho right sase sithi ke sizoshiyela kubaba uMzilankathi uprofessor akhethe ozokhuluma esikhundleni sikababa uNcube kushuthi ke udokotela uXaba silungisile baba uXaba uxola ukuthi akubhaliwe la ngoba singazi baba uNcube uzokhetha abani kodwa ke baba uXaba njengoba mbele ubaba uNcube unokwakho nawo uNkulunkulu akusile izinto eziningi ke bazalwane angizenzi ngedwa khona oyedwa osohlelweni ukukhulumile ongakatholi lutho uyo le engimi naye Lady Apostle Nsibande manje ke angazi kusho ukuthi uzobe usukume hayi asivele siningi ngoba mayikhuleka kuzobe sekuvala
Umama unikeziwe mlungu sicela eze wena uzokhuleka ekugcineni bese simprepare woza mama umlungu siyamkhola uNkulunkulu kusukela manje kuye kukhulekeni ngeke akuthathe uzoyenza le nkolo futhi noma ngakuthatha uye ekhaya ezulwini awuzo ezulwini asikusabeki thina ukuhamba Ngiphinde ngikhontrolele lezi. Yayizwa ke imhlathe yazanayo kanti usekhona ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu sesiqedile bazalwane ngicabanga ukuthi mhla ka 5 August ngiyaxolisa 5 August sizoba nemvuselelo noma sinenkonzo ngcono ngisho njalo umgqibelo ehholo elithize eThekwini umfundisi uMkhisi kuphi usephumile singalisho ihholo noma singalisho asiliyeke kulungile ngicela ngingazi thina ungazi ungitshela New German Civic Hall New German Civic Hall nginenkinga enjena uNkulunkulu umsebenzi ukukhulisa ngendlela esimanga kodwa ngivula ibranch enganginikile umfundisi hayi angivula ibranch so eThekwini kunabantu over 500 bayalifuna ibranch ngisola umfundisi ngoba ngifuna ukuzikhethela ngokwami Wama ngeke ngamkhetha ngokwami uzowisa ibandla ngifuna ukumnika uNkulunkulu mangidramatize lento uthi ngidramatize nizoyizwa la entabeni uNkulunkulu unginika ukuthi siyathwala ekhanda asifaka ubucwele mangizozikhombela umfundisi engimthandayo kuzothi makuyiphasika kuhlangenwe la afike nabazalwane bengathwele befaka ubucwele ngimphoxe cha ahambe next Sunday labe ngihlala nabo la sebenjani bafaka ubucwele akakasho phela enganuthulile kobani so ke angilivuli branch ngamniki umfundisi noma abantu bangaba baningi kanjani ngoba kuno WhatsApp sikhonza every day abayiswela izwi so ngeke ngivule ibranch uNkulunkulu azanginike umfundisi so ngina indawo eziningi ezidinga abefundisi njengoba ngikhuluma ngo5000 kodwa ama branch awu10 bengithi angicacise leyo ngiyabonga Jesu Kristu inkosi